Slow Tune Productions. No, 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 no. Impilo engiyiphilayo yazi manje ngisayifuni hlezi ngibuka indabu yazi nama ngisathandi nalapho engihlala khona uyazi isipaneka sivuke baningi abajabulayo impilo yami imayimile ihlezi ngibekezela kodwa lutho ukuphumelela zikhona izitha kodwa lutho ukuyiveza hleka nazo kodwa lutho ukuyibona zigcwele umona namehle ikhova washona bukhala kodwa kusasa bohleka qaphela isandla ngoba sanu uzoboshwa ngcono ukuyiphandela kunokuphilela umntshontsha baningi abakhalayo ngenxa yendlala jabula usaphila maybe kusasa sekhona jabula usaphila maybe kusasa kusolunga Solunga. I have to do certain things in my life so that I can't attack on myself and the hero. I have to do certain things in my life so that I can't attack on myself and the hero. wasibana bokusonda ngeminwe bokhumba qaphela umngani ngoba sanu uzokulahla uzosala wedwa akekho uzozwela uzolala phandle akekho uzoqoqa mawushawa indlala akekho uzokupha never mind kulomhlaba kuyabhujwa thanda bakini ungakhohlwa mama asibekezele singalahli ithemba baningi ababushwa ngezenzo zokuganga nganabo makhi bagcwele umona uzongela nayikrosa ulibambe lingashoni ulibambe lingashoni yazi basibonga banomona nathi I have to do certain things in my life so that I can't attack on myself and the hero. I have to do certain things in my life so that I can't attack on myself and the hero. When I say everything that I need in life, my people keep on, so keep. Against the myself and the hero.